Mntwana Mgqumeni ikhiphe album yalo etsha kuthini uphawu lakho ngubingelele bongamukele imbulo emakhaya Esimanzonzo uthulela khona indawo zamaskandi ezihlabahlosile nefike ngesikhathi imbulo emakhaya ke indodana kaMgqumeni iyazwa kakhulu ukuthi ulusanda ikhipha phansi kwealbum noma phansi kweqembu elibizwa ukuthi abadlane bebhova kuzokhumuleka ukuthi ngempela emavini ambalwa yona lekosana ngempela noma le ndodana kaMgqumeni ikuyaba ngempela emndaba mlonyeni njengoba bisho ngempela ukuthi lamaqembu wakhulaza abafana baMgqumeni kumele bebuyele kubo manje ngoba sebekhulile njengengane zebhova washo ngempela ukuthi labaqembu wakhula kuthiwa ngempela kulinda ukuthi kuze kukhule bona mase bekhulile ayobe sebuyela ngakubo uthi kodwa kuyamxaka uma sebona ngempela amadoda amadala esondla izingane zabo ngalamaqembu ekubona bona sebekhulile kusenjalo ke yona le ndodana isikhiphe album noma ngaphansi kweqembu elithi abadlwane bebhova lapho khona ukhona noSimiselo namanye noma nomunye indodana kaMgqumeni abantu abaningi ke baphawule ngendlela ezahlukahlukene emva ukuthi bezwe yona le album ngizobalula kakhulukazi ifeze eminyama naye umfo kaNjoko usemvumile impela uyasho ngempela ukuthi umele ungamqhathanisi nobaba wakhe ngoba ubaba wakhe ngempela unesiphiwo ngempela esisimangaliso sikhuluma nje abacula abaningi uthi baningi abakopela kuMgqumeni uthi lekosana noma yona le ndodana le moyiza ngempela iyashaya ngempela mongayiqhathanisi nobaba wakhe mbule emakhaya ke ngabe usulalelile wena le ndodana kaMgqumeni ngabe ulibona kanjani ngabe ngempela izokhula ne noma nje nawe kule genge ethi ngempela lekosana noma le ndodana kumele vele iliyeke noma iyeke umculo mbole emakhaya ke akehlanga lapha i-comment section siza ukuthi wena lolu daba ngabe ulibona kanjani ngabe ngempela ulusanda kumele aqhubeke noma ulusanda kumele adedele abanye behole iqembu siyabonga